Bayishumi omengameli base-Afrika abathamelele enkonzo yesikhumbuzo. Umengameli uCyril Ramaphosa ungomunye wabo. The family of nations of Africa are today mourning the passing of their own, an esteemed leader of his people, and a tireless champion of the cause of African progress. I also want to thank him for focusing on economic development, focusing more of his attention on the economic development of his country and the region, and indeed the continent as well. uMengameli uMagufuli uzofihlwa ngoLwesihlanu emva kwezinkonzo zokumvalelisa ezizobanjwa eindaweni ezahlukene. Ngempela sonto bekubanjwe inkonzo yokuqala yokumvalelisa ebivulelekile emphakathini. Izinkulungwane zabantu baseTanzania zibonakala zishaye ujenge emgwaqeni zizobuka izimoto ebezithwele isidumbu sakhe. Abanye ke babeke izingubo zokugqoka phansi emgwaqeni emzamweni yokumhlonipha. Abanye bahluleke nokuzibamba njengoba bebequleka. Oqokelwe kwesokwengamela leliyazwe uSamia Hassan ubengomunye wabantu abahambele lenkonzo. uMagufuli ubengomunye womengameli base-Afrika abebaziwa ngokuba nembono evusa izinhlonze, futhi ke ubengakholelwa nhlobo ekutheni ikhona iCovid-19. Ubaziwa kakhulu ngokuzimelela emigomweni yakhe ebingahambisani namaqembu aphikisayo. Uphithanise amakhanda inhlangano yezempilo emhlabeni Khathi kuqala ukuhlasela kwalolu bhubhane. Ngelithi yena nabantu bakhe bazokwelashwa ongabonwayo kanye namakhambi esintu.